wafika la Shema Tafite wamnika amandla Siyabekelela kwa Benico MTV namhlanje sila kwamashu ka Eli sinobhuti wethu la obizwa ngoNdumiso kodwa ngiyathanda ukuthi azethule namhlanje akabingelela ababukeli baka Benico MTV awubingelele bhuti wami Ndumiso. Ngiyabingelela konke bonke ababukeli be-TV okhuluma ngoMdumiso bashona okhonza abantu siyathokoza namhlanje kuba nawe kulolu hlelo la ka Benico MTV. Undumiso konje awuyichaza Undumiso konje ubani Undumiso? Undumiso umfana nje semncane kodwa sekhulile osuke endaweni yaseMpumalanga ekuthiwa podcast okodwa ngokuzenza kukhona la eThekwini ngoba bese ngichazele ukuthi ngokukhonza sebenzele lekhona lezingqondo ngaphansi kwe-branch Galile. Amen. Selokhu sakubona nje useseyiCoven namanje sakuthokozela ukuhlala eCoven. Awu akiwa ndawo sihleli asindawo. Okay. Manje awubachazela ababukeli la eCoven la kwa Benico MTV sinama video amaningi aseyiCoven lapho eCoven siyakubona uhlabelela kakhulu ngabe ukuhlabelela kwakho mhlambe italent mhlambe lakho elisuka ekhaya ozalweni la uzalwa khona bakhona abaculi abake bacula mhlambe komama obaba abashana obhuti osisi mhlambe lisuka kanjani italent lakho? Kuyisiphiwo nje isiphiwo ikakhulukazi ngasithatha kuma engicabanga ukusonke futhi ekhaya ngoba nakhona bakhona obhuti bakhona osisi nabo baphiwe nje mhlawumbe abanye niyeni babone nabo bethinta labasuke bethinta khona nizwe ukuthi kunesiphiwo la kodwa ke nami ke isiphiwo ngasithatha khona kumanje kusho ukuthi ngingasho ukuthi into engayingcele beleni. Siyakubona usuhambe kakhulu emculweni udlile nje ngokucula la esontweni laseZayoni. Siyayibona nengoma oyishayayo la esontweni namhlanje njengoba sika Eli kaMashu sizokwenza inkonzo yokuqala onyakeni ka2026 iCoven Mnqini. Usuhambe kakhulu emculweni ngiyacabanga ukuthi usuke waqopha kunama CD osuwenzile. Ngale kokucula ke esontweni ngoba ngisho nje lokhu kuyisiphiwo nje engicabanga ukuthi masinakekeleni kukhona ke nomsebenzi nokumsebenzi ke wakho ucula kodwa ke into enhle ukuthi angidedile uNkulunkulu ngisenza wona umsebenzi kaNkulunkulu ngisacula kona igospel kodwa ke manje lesuke sifake insimbi ama-albums akhona nje kuzona zonke indawo lezi la kusuke kulalelwa khona imculo la edownloadwa khona ama-online stores yayishiwo njalo so nje umculo impela sekuyiyona into engicabanga ukuthi enye izinto engiphila ngayo futhi engicabanga ukuthi noNkulunkulu ngicabanga ukuthi ngelinye ilanga uyosipha amandla ukuthi isikhulu ongakawubona umsebenzi kaNdumiso uzowubona futhi ngesikhathi esilandelayo. Mhlawumbe ngangabona ivideo yakho ufake izinto engathi ezama-Arab noma ezangale kwezwe. Ababukeli baka Benico MTV ngiyafisa ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga ubaphele ya video bayibuke nje ku channel. Ngingabapha kunankinga kodwa futhi ke uma kuukuthi kanjani base ngaya ngoba ikhona nakuzo zonke inkundla zokulalela umculo YouTube Spotify kodwa nakhona kwe channel ya Benico ngiyathembisa ukuthi kungasikudala nakhona yobe ikhona iyasho nje lapho sasicula khona sasithi ngiyazi uJesu umhlengi wami lapho ke kwakuukuthi nje sidumisa uNkulunkulu ukuthi ke indlela esasigqoke ngayo ngeyayirepresenta bona ngoba phela mawukhumbula siyazi ukuthi umcelo yobuKristu yasuke esizweni samaJuda so lokugqoka lokuyana kwakuyinto ecishe mayiyele ngalapho ukuthi ngoba phela sisekukholweni kumele sibe siveza ukuthi loNkulunkulu noma lo Jesu esithi ubaba wethu simkhonza usukaphi. Yebo. Ngamacwecwe nje usunamacwecwe mangaka amacwecwe ababukela abangawabheka mhlambe esitolo. Uma ngingawuphosisi awu4 kodwa uma bengathola awu3 akwazi ukutholakala online stores ngenxa ukuthi lento ama-CDs eliphambili lesi4 kwakungama-CDs awasagaywa ke manje ama-CD sekukhona lezi zinto lezi online store ilawo mathathu ke okugcina uzosho uyatholakala e-stores. Kulamacwecwe akho bangabe bangangena ababukeli kuyinkundla lezi zokudayisa amacwecwe iyiphi ingoma uthi abayibheke nje izwa kahle uthi hayi kuwena ikhala egazini? Kumina zonke ikhala egazini. Kumina zonke ikhala egazini seke bakuye umbukeli ukuthi iyiphi le yena azothi uma ilalela ngoba nginesiqiniseko sokuthi kuzona zonke uma ngiyibala ziliyela la ko25 mase wahlangene wonke ama-album oziya ku30 so angikholwa ukuthi engomeni eziwu30 ayikho ingoma umbukeli azothi umelalele ekhaya noma umeyizwa usemotweni ezwe ukuthi ayichala kwangathi ikhuluma nesimo sami ke. Okay.
iy'nkundla zokuxhumana iziphi othi ababukeli abangene kuzona bakubheke kuzona nje njalo uma ukhona into oyenzayo noma okhipha umculo khona noma mhlawumbe ama-radio station oyowavakashela imaphi nje mhlawumbe ungabatshela ababukeli ukuthi ababheke khona? Ngicela ukuthi nje ababukeli bagxile ama-social media platforms social ngicabanga ukuthi kubona wonke TikTok, social shop, Instagram, Twitter, futhi ungeso shop uthi Facebook social amabhengede laba zosuke bemthole khona uNdumiso bekwazi ukulandela ukuthi ngosuku oluthile ukuphi uNdumiso ngesikhathi esithile uzobe enza nemsakazo asuke ivakashela uNdumiso njengayo iBeneko Music ukuthi yiphi engizobe ngiyilandele noma ngizobe ngikuphi abalaleli noma ababukeli bazofika babonela. Njengegama lakho Ndumiso sake sakuzwa kancane la eCoven wenza indumiso ekwenye inkonzo uyayenza vele indumiso vele. Indumiso yona ngoba ngishilo yona engiphila ngayo ngoba phela kusho ukuthi uma ucula yonke ingoma usuke uyikhipha ngomlomo wakhe usuke Ndumiso uNkulunkulu ngalo kasuke kwenzele kona iphilise futhi nomunye usuke lalela noma usuke ebukela makuyivideo so nje indumiso yona ndo vele ephila. Ababukeli noma mhlambe makhona umuntu owenza umcimbi othizeni bangakuthola kuziphi inamba mhlambe sesivala nje? Inamba ngitholakala kuzona 071 007 5641 cela uphinde 007 5641 bofike basho sikhuluma ibhizinisi sifonelana sibuzana impilo ngicela ukubuza ukuthi uphila kangakanani ngicela ukuthi ngibukele ekhaya afona nasho cha ukuthi sicela usisize sesingaxoxisana ngoba phela sinabantu sikhuluma isintu sizwane ukuthi sisizana kanjani sisize. Iyokugcina umbuzo ngiye ngibona uhamba nezinye insizwa noma ucela nezinye insizwa usuka naso le Forest Class ziyawuya ngibona ngathi ziyakubhandisha uze kuba ngcono ukuthi amandla phela ngeke khona abantu abathi mawuphila nabo noma ucula nabo uze bakunikeza amandla iziphi lezi insizwa lezi? Zikhona insizwa nje kusukela kumfowethu ngingasho ngithi umfowethu kunomfowethu engizalwa labanye bayamazi ke abasontayo ukuthi umfowethu usanele umfowethu umusa umfowethu umtho abafowethu laba ke sisuke nabo eFolkrust ke nje impela siyibambile lento yomculo safike sayitshala ke nala Thekwini safike ke la Thekwini ke sabona ke nabafowethu bonke sabathola uBoots Zenzodladla babeshenye into esingayazi safike sathi ke bafowethu naku la sikhona thina eMpumalanga siubambe lawo la yini kuze kube namhlanje. Usho ukuthi masikambiza nje uDladla kayithokozela le nkulumo ukuthi babe ngahamba ngomunye ulayini nona bafaka komunye ulayini. Angifuni ukukhuluma ngayo ngoba kwamanje ngikhuluma kuBeniko ngiyaye ngimhlambuluke ngithi mhla ngiqala ukufika eScoven wangihlubula wena Mgabadeli kodwa ke akusilona icala kwakukaNkulunkulu namhlanje uNkulunkulu usibusisile sisebenzisana kamnandi. Hayi siyabonga kakhulu sethemba ukuthi Mgabadeli nala ekhona uyezwa kodwa ke ngeke azahlubuke nje into nje yokuhlambuluka ukuthi hayi ngifika la eThekwini kwaba kanje akulona icala le ukuthi nje maphila uNkulunkulu kufanele kulikhulume nje iqiniso lihlambuluke. Amen. Hayi siyabonga kakhulu usonta kuliphi ibranch konje? Oyikalile ekhove zimnqini. Hayi siyabonga kakhulu futhi Ndumiso sengathi umculo wakho ungakusa phambili uye phezulu sikufisela ngathi ungabizwa naphesheya kwezilwandle uyocula khona. Hayi siyabonga kakhulu kubabukeli kuBeniko Music TV neFNetwork yakhona sibonga ke nababukeli besazoyibukela le video engathi ke bangathi mabeyibona bese bayaphuthuma ke ama-streaming platforms bayothola Ndumiso Show bafike basithole ke lapho silalele sibeke indlela. Asibonga baba Ndumiso. Amen.